kuya ku-15. Saturday, ngikhalela ukuthi isikhathi sesibili muze udlala ngemasitele musa ethi zamoni dangele Funda from verse 10. Asengizokhuluma nje ngoverse 14 no 15 kuphela. Verse number 10. Ngoba kumfanele okhona konke ngenxa yakhe. Nokhona konke ngaye. Uba lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni amphelelise ngesihlupheko yena oyinkosi yokusiza. Ngoba kufanele ukuthi uNkulunkulu amphelelise ngezinhlupheko uJesu Kristu ukuze asindise abaningi. Amphelelise uJesu akapheleliswanga. Bayithi kuphelile wayesebona ukuthi inhlupheko yonke udlulile kuye. Uphinde ufunde chapter 5 verse 8. Kuye eMahebheli 5 verses number 8. Noma eyindodana, though he was a son, wafunda ukulalela, but he learned. Ngalokho ahlupheka ngakho. Ufundani ukulalela iobedience. Funda ukulandelayo. Yes. Esephelelisiwe. Waba isisusa elesilungu lithi he was made perfect. Wapheleliswa. From what he had suffered uNkulunkulu inkosi uJesu lithi ngalokho ahlupheka ngakho kodwa wafunda ukulalela. Noma sinhlupheko yakho uJesu ahlupheka emhlabeni
amabandla. Siyashoda ngabantu aba-perfect ngoba enhluphekweni abazange bafunde. Afundele enhluphekweni. Enhluphekweni kuyafundwa. Uma benginesikhathi bengizonitshela mina ngiyami inhlupheko engiyihluphekile la eDurban, but kulokho engahlupheka ngawo ngafunda. Ngoba enhluphekweni kuyafundwa madoda. Kuyafundwa enhluphekweni. Kwesinye isikhathi ufunda nangokushayela. Uthi uma ushayela sengabafana, uthi uma ushayela uthi uyakhula. Uyaqinisa. Uyakhula. Kunamaqiniso bazabaseka eFresi so-address kwesinye isikhathi. Ngingafundela incwadi ethi time to pray and time to talk. La khulunywa ngoJoshua. Yes. Elithi izwi kaNkulunkulu bathi benqoba iJerikho. uNkulunkulu abayayo bangathathi lutho lakhona, bathatha izinto eziqalekisiwe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesebadedele esitheni. Into yokuqala bahlulwa izwe elincane kade behlulile amazwe. Bahlulwa yi-Ai. Lithi iBhayibheli wakhala waguqa ngamadoda. Wathi uyini lokhu Nkosi? Lithi iBhayibheli bamvusa uNkulunkulu wathi sukuma uguqeleni ngamadoda uthandaze. Ngoba ibandla lonile. Uthandaza ngesikhathi esi-wrong. There is time to pray and time to talk. Kunezinto esizigqiba ngokuvutha instead of this address. Umuntu uthelimele ezebhipha ngaphambili. Eza aconda uzogqiba ngokuvutha lento. Umuntu ulimele nomuntu uzothandaza ukuthi ulimele. That is why umuntu kade qeda ukuvutha izinto ezimbi. Usuke ezinamahlazo ngoba lo muntu ubalekela iqiniso, walibalekela ngokuthi avuthe. Mina ngashayela le eGauteng eGoli. Angisazi ukuthi babona umngcwabo ngabani. Ngale eHebrew. Kwasho ukuthi kunale code yami nabazalwane ngikwazi ukuhlangana kodwa noma ngishayile. But ngaza baba ngisakhumbula yiba. Ngaza baba uzongona athi ngicela ukuthi utshela abazalwane bangisebenzise ngisenenkinga. Amen. Le eGauteng eGoli la kunechance yokuthi akekho waziyo, but bafuna ukuthi ngiziveze mina. Ngiyazibuza mina umzala alahleke inyanga 3 months engekho abuye vutha la inkonzweni. Angakasadlula nje ukuthi uvelaphi. uJesu wapheleliswa ngezinhlupheko. Esephelelisiwe wenza isiqalo sokukholwa. Bekeni yazi khona umuntu ongekaza kusiza ongalwazi usiza. Leliswa uJesu wamele ukuthi azi inhlungu yonke. Uzakwazi ukusiza abalingwane. Kunabantu bazala basiluzile ngenxa ukuthi thina sisuke sabangcwele kakhulu kunawo. Mina ngihlala emakhaya bazalwane. Nginabangane abangamakhehle. Nginabangane abalingana nami, nginabangane abaphansi abanye abangalingani nami. Ngayifunda leyo nto.
I remember nje ufunda futhi uNkulunkulu wayebese ngigcobile ngaleyo nto. Ubaba uSincuba washona ngingekho. Uthiwa wayithi ngizokhulumela abangani angifake program. Because akekho umuntu engingakwazi ukukhuluma naye. Bengingakwazi ukuxoxa naye. Igap bazalwane esivulayo. Igap esivulayo thina sibadala nabantu abasha iyona enza damage kwesikhathi. Ngaphandle kwalokho bazalwane uNkulunkulu sasingena kumazi ngaphandle kaJesu. Uthi mayiqhubeka ke. Uqhubeke. 10:11. Chapter 5, this is number. Nesebuyela kulele 2, I'm sorry. Bengidlula nje 5. Chapter 2 verse. Yes. Uba umfanele Yes. okhona konke ngenxa yakhe nokhona konke ngayo. Uba lapho eyisa amadodana amaningi Wasekazimulweni. amphelelise ngezihlipho. Yes. Oyinkosi yokusindiswa kwakhe. Yeah. Ngoba ongcolisayo nabangcoliswayo bonke bafuma kumuntu. Okay, uqhubeka. Ngakho-ke akananhloko ukubabiza ngokuthi ngabafowethu. Ngamanye amazwi bazalwane uJesu ongcwelisayo into yamenza ukuthi ezemhlabeni azoba ku level yethu wayifuna ukuthi abe ubrother wethu. Uyangcwelisa yena. That's why ngithi mina monke wangcwele kakhulu emntwini olimele ngeke usamthola. But unless uthi usondele eduze kwakhe. Enye i-question ebuzwa ngoJesu uwonjani lodlane ezulu? Ongcwelisayo, ongcwele. Uthi uze babe munye. Baba ukuthi anginawo amahloni okubabiza ngokuthi mfowethu. Brothers, my brethren. Siyasho ukuthi brother. Ngaba sinayo inhlanganyelo. Omunye nomunye. Ukuxaleka kwaGumede ukaGumede. Owakakheswa ukakheswa. Hlangana phi ndodana? Ngishusha isikhathi. uNkulunkulu ngakhuluma la isithini nobazalwane ngingekabi ngathi mina the day ngithenga imoto engiyithenga imoto encane and nale nayo is not enough. Eyami imoto ihleli igcwele. Ihleli nyinyitheka noba kuyiwaphi. Ngathi yami imoto kuyona akandadane yabazalwane. Ngamtshela unkosikazi ngathi mangabe unomona vele uphotho lwandle. Ngoba eyami driver noba ubani. Insurance yayo isho njalo ithi everyone on the license to drive. Angiqondeke ngikhuluma ngami bazalwane. Ngithi sonke sibe njalo. Iziphiwa zibani. uJesu wasivulela indlela. Ukuhlupheka kwakhe kwasivulela indlela. Wavuna lithi iBhayibheli mhla efa isihenqo sethempeli sadabuka from above. Sange sidabuke ngapha. Sadabuka phezulu. Wasivulela indlela yokuya kuNkulunkulu. Wasirentela iveil kethi elalinzima. Awumeliseke akushaye ngakhumbula wena uchaza ukuphasi ngisekhona. Thickness. Kakhulu usashewele inkomo zazingeke zikwazi ukudabula ziboshela. Yafuna incwadi ithi kwaku 3 inch. Ngamanye amazwi kwakuyithe iqinile. Wawungeke nje umane. Kodwa mhla efuthi uJesu iBhayibheli isihenqo sethempeli sabuka.
Jesu bazalwane kubalulekile abe important masihlangene. Kunezinto zonke. Ubalulekile uJesu. Wabapha ilungelo lokuba bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Lethe ukuba ngumntwana kaNkulunkulu isho ukuthi ena ubrother kaJesu. Ngokufa angisawazi bafunda amavesi. Ngokufa uJesu akufakayo wavuka ethuneni nathi masizihlanganisa kanye naye siyakufa naye sivuke naye. Ngombhabhatiso ongumfuziselo. Bese afuna amavesi. Khona ukuthi incwadi yamanje yayi simangalo nayo bethelwa Jesu Kondesho Jesu ukuqhubeka abantu bedlamini. Uthi ngizakufundisa abafowethu. Ethi ngizakushumayeza abafowethu. Ngizakushumayeza abafowethu. Igama lakho. Hlabelele ngawe. Ngihlabelele ngawe. Phakathi kwebandla. Hayi lento ezidulayo ezingenayo meaning. Sihlabelela ngawe. Phakathi kwebandla. Uthi ngizobashumayeza abafowethu. Ngihlabelele. Hlabelele. Qhubeka. Nazi isikhathi sibaleka. Futhi ngiyabeka ithemba lami. Ngiyabeka ithemba lami kuwe. Futhi bheka mina nabantwana uNkulunkulu angibeke. Ngakho-ke njengoba abantwana bahlanganyela. Nathi indaba enkulu. Igazi nenyama. Njengalokhu ubuzalile. Okay. Khona isikhathi. Okay. Konakele kakhulu. Ufuna incwadi yaseKolose 2. Awuzomala khathali. Verse 13. Verse number 13. Nangike ebemfile. Nife ngani? Ngeziphambeko. Nangokungasoki kwenyama yenu. Nangokungasoki kwenyama yenu. Bazalwane thina ukukholwa is true. Lenze ngisho ukuthi okwamaJuda. Thina singabezizwe sithi thatha iBhayibheli asingenayo uNkulunkulu. That is why it is Psalm chapter 7 elikhuluma yes, likhuluma ngokuthi ena wabonakala izizwe lezi ezishumi nambili. Lithi iBhayibheli ma wasebonakala ezinye izizwe ezingabaleki. Nathi thina sila kuthiwa kobuzwe ukuthi obani la. Bese kuthiwa yilabo abahlanzile. Izingubo zabegazini lewu. Ingahlanzwa ngani na ngegazi likaJesu. Nawu sesingaba umbuso wasezulwini. Qhubeka 13. Nani ebemfile ngeziphambeko. Nangokungasoki kwenyama yenu wanenza. Nibe ngabaphilayo kanye naye. Nalifile wanenza nibe ngabaphila kanye naye ngokuhlanganyela inhlanganyelo eyenziwa nguJesu mangaba eza emhlabeni wayezela ukuzohlanganyela khona lokho. Uthi nathi sasifile. Ima ungahlangananga noJesu awunayo leyo nhlanganyelo. That is why wakwazi ukuthabatha isidlo ungenayo inhlanganyelo right noJesu. Ngoba lesidlo sisithabatha sisho inhlanganyelo kanye naye uNkulunkulu. Yebo, qhubeka.
engasokweni yama yenu wanenza libe nabaphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu esibekela indlela yokuphila. Yes, esehlangulile incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo wayeyisusa ngokuyibethela kuthiwa yayilotshiwe wayisula ngokuthi abethele naye esiphambanweni. Yingakho incwadi yamaqala wabaphutha izikhala ezengikhulume ngazo wabathela ngehlazo oba ebanqoba ngaso wabaphutha imbazalwane izikhala. Funda incwadi yeSamulo chapter 1 verse 8. Samuel chapter 1 verse number 8. Mina ngingu-Alpha, yes, no-Omega, usho inkosi okhona nowayekhona nozayo umnini mandla wonke. Yes, qhubeka. Verse number 9. Mina Johane umfowenu nomhlanganyeli kanye nani ehluphekile. Umfowenu nomhlanganyeli. uJesu bazalwa ngumbrother wethu umfowethu. Yebo. Mina Johane umfowenu nomhlanganyeli kanye nani ehluphekile nasembusweni nasekubekezeleni kukaJesu. Bengifuna le ndawo noma verse 8 ethi verse 7 ethi ngangifile kodwa manje sengophilayo. Verse 18 chapter 1 something. 18 chapter 1 verse 18. Okay. Awufunde ba? Uthe chapter 13? Chapter 1 verse 13. Oh, verse 13. Verse 13. Verse 18 to 10. 18 full. Verse 18. No philayo. Yes. Bathi umbona ngawo ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Ayisabeka isandla sakhe sokunene phezu kwakhe ethi ungesabi mina ngoqala nogcina nophilayo ngangifile bheka sengophilayo kuze kube phakade uJesu ngithanda la uthi uphila phakade naphakade. Funda from verse 14 incwadi yamaHebrews 2 chapter 2 verses ngikhala phansi 2 verse 14. Oshanga uphe ilokhu zami lapho ithamba lenkampelo endlini lahlekile. Ngakho-ke njengoba abantwana bahlanganyela igazi lenyama naye uqobo wahlanganyela khona lokho. Njengoba ngishilo ngathi embusweni thina sasingabaliwe. Umbuso wawungowabantwana. Indaba yomntwana ayiyona into encane bazalwane. Uzandile lo wami uzandile la kuye kune DNA yami la kuye kunegazi lami lithi izwi laNkulunkulu njengalokho abantwana behlanganyela inyama negazi lithi uJesu wahlanganyela khona lokho usibe njani ahlanganyela khona lo igazi
washayela ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa ongusathane, ukuze ngokufa enze njani bazalwane? Amchithe obenamandla okufa. Ngamanye amazwi, uma nomntwana ube kade embethe ukufa, masethola igazi lami, masethola igazi lami, hlala phansi, ngichitha ukufa. uJesu mangaba elengesphambanweni wayezohlangana inyama negazi, ezochitha uSathane namandla akho okufa. Litamchitha obenamandla okufa onguSathane. That is why uPaul wafuna wathi sekhona baqalisa John 15 verse 50 something, athi uma lokho kufayo sekambethe ukungafi, uma ngakho lokho kubonayo sekambethe ukungaboli, athi kuyogcwalisa izwi elithi kufa apha amandla, kufa kuphumula kwakho. Kubalulekile ukuthi umuntu esaphila mbathe ungafi, ukuze athi noma esaphila bakhona namhlanje ongamemphethe uJesu kwena ukufa. Bathi kufa ngathi uyakuphishela uphola, athi kufa ubudosi lwakho, udosi lakho yisono. That is why isitele ngokuthi abonayo bangabakaSathane. Abathi benjani futhi verse 15, abakhulule bonke abakhulule bonke ababathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo, abathi ngokusaba ukufa ekuhambeni kwabo baboshelwe ebugqileni. baboshele emgqineni. Ayilana lifuna ayifuni ngiyivithele. Uyabona into eyenziwa uSathane lapha eEdeni isasebenza kuze namhlanje. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu washo uLokhu uAdam noEva washiya emsebenzini etsimini ngoba yale banikeza umyalo. Lithi iBhayibheli na uNkulunkulu ebuya siyazi indaba shona kwelanga wathi uyabheka akabatholi la ejwayele bathola khona. Lithi iBhayibheli wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Adam uphi na? Uphela uthi Adam, uthi ngizwe izwi lakho kanjani? Ngoba kwenzenjani? Ngoba ngesaba. Kuthiwa uvalo langena ngaleyo mini. Umuntu uboshele kugqilini bokwesaba, impilo yakhe yonke ihambisana nokwesaba nesono. Ngamanye amazwi, yonke imizamo ezayo umuntu ethi uzama impilo uphethwe kwesaba. Bonke abantu abaphila emhlabeni bayasaba, bayasatshiswa. Abantu bashiya ukhona ngenxa yovalo. That is why uJesu into ayikhulume kakhulu bafundi bakuthi ningesaba. Ningesaba. Izwathi namhlanje ungasasaba, ungasasatshisi. Ngisebenza ngiyaxolisa abantwana thebambangasa ngaqonde ukusikhukhumeza. Ngisebenza esikolweni base ngisebenza nabantwana. La